Uma sicishe ngafa lapha esontweni ngifike esikhotheni bezosibamba inkunzi ubusuzoba yini kodwa ngingasekho emhlabeni. Hayi bo, sibonga uNkulunkulu ukuthi akanibulalanga. Eh ma. Usuzosala noba nkosi yami usuzala le phaya lobhutwana. Aha, ungitshela ngabani? Lo ongahlali la ekhaya ungangitshela nje manje ukuthi kuwunkulu. Ah, akaphathwe madoda ahlangene yakhe. Suka madoda. Nizoke nisho kahle ukuthi nikhuluma nithini ngebhoza yenu. Hayi bo, webhuti. Cela usize ungisusele lezo zinyawo zakho phezu kwasofa wami. Habe. Eh, yobeke usiko lokhulu. Oh, Oledi kungenzela kanje. Ngale mali le ngicela uthumele lo mangqumu wakho lo. Hayi lapha esitolo uyothenga amaqwandazi. Kunazizolala sixuba amathambo lasinamhlanje. Mama uthi uthungise lana. Thatha le mali ntokazi yami uhambe futhi uye esitolo ngoba phela ubhuti omdala Eh John, vele le mali ithathephi? Hayi bo wengane, awuyekele imibuzo. Thatha wena le mali uhambe uye esitolo. Bonga lokho okuphiwa kona. Wayigcine nini kodwa inyanga? Hayi, uqinisile uNonhle ma. Manje uma ngifika nemali la ekhaya ningibuze ukuthi ngiyithathephi. Lapha kaSandile kade nginesipani esincane besisenza noSandile uma wakhe wase wasiphesha imali encane ukuthi sithole lokho nalokho. Oh. Ngempela. Angizozwa ngawe mina, angizwa. Ngicela uhambe uye esitolo. Lokhu sibuze imibuzo engapheli la.